positively, living positive, living positively, living Molweni, namkelekile kuSiyayinqoba beat it. Inkqubo yakhe wonke ubani ochaphazelekayo okanye ophila nentsholongwane kagawulayo. Igama lam ndingunokubonga Yawa, ndiphila nentsholongwane kagawulayo. Kweli lizwe loMzantsi Afrika, umntwana oyintombazana omnye kwabathathu uye akhulelwe engekayidibanisi i-20 years. Kucacile ukuba lukhona uqhagamshelwano phakathi kokukhulelwa kwamantombazana nokwanda kwesifo sentsholongwane kagawulayo. Xa abantu bethe abasebenzisa sikhuseli. Ukuba uphila nentsholongwane kagawulayo waze wakhulelwa, ungaqinisekisa ukuba umntwana wakho uzalwa engenayongo lentsholongwane ngokuba ungenele uhlelo olubizwa i-PMTCT. Kwibali lethu elilandelayo sizawudibana nentombazana yakwaZulu Natal eye yalusebenzisa olu hlelo. Manje silapha eMphophomeni la engakhulela khona. Ukukhulela kwezingane eziyintsha kunyuke kakhulu, zikhulelwa ngapha nangapha. Sizokhuluma noNosipho Hlophe osemncane owathola ingane futhi onegcone lengculaza. Asambeni sengaphakathi. Okay, mina nguNosipho Hlophe, ngihlala kaHaza, bengifunda eMconjwane High School grade 12 ngawuqeda ngawushiya phakathi ngoba ngase ngikhulelwe. Ngahamba ngaya ekliniki, ngayo-checka igazi ngathola ukuthi ngipositive. Nosipho, usitshela ukuthi wena nesoka lapho ingaba amakhondom nani wasebenzisa? Sasike siwasebenzise sibuye singawasebenzisi. Mengizokhumbula kahle khona enye ngolunye usuku esangasebenzisanga ngakhona. La ngaba pregnant khona. Kwabile isikhathi ngithola khona HIV. Mhlambe kukangaki la ngawasebenzisanga khona amakhondom? Kawikanye. Mengikhumbula kahle. Nosipho, sicela futhi usitshele mayelana nohlelo lo-PMTCT owalithola ngesikhathi ukhulelwe. Okay, okusho ukuthi ikliniki ngayona kwakuyiMphophomeni clinic. Ngathola i-AZT, ngathola namanye amaphilisi. AZT kwakuthiwa angidli ekseni ngo-7, ngidli nantambama ngo-7 ngaseqe isikhathi ukuze kuvikeleke umntwana. Kwaninganikwa neneverapine ukuthi mase ngithola umntwana ngiyidle. Ngesikhathi sengizwe inhlungu ukuthi no sengizomthola umntwana manje. Umntwana kasena 2 weeks. Ngamusa ekliniki bomchecka. Abuya ama results ami emva kwa 3 weeks. Ngathola ukuthi unegative. Bathiwa angombuyisa msena 7 months. Mengisamsileke kodwa ke angathola futhi ama results. Uzosithole kabanzi ngokukhulela kwentsha kulomphakathi kanye nempilo kaNosipho. Siyahamba manje siyobona i-support group yakhe ezosixoxela kabanzi. Woza sami. Nina njenge-support group nicabanga ukuthi kule ndawo le yala enhlala khona eMphophomeni kuhlanganise noHaza. Yiphi imbangela yenza ukuthi ingane zikhulele kakhulu? Mhlawumbe ngoba zithanda imali mase zilala no-sugar daddy noma mhlawumbe ukureshwa njalo njalo. Mhlawumbe kuphi okwenza ukuthi zikhulelwe kangaka? Okwenza ukuthi isikhulelwe isikhathi esiningi ungabi nayo imali. Esikoleni uthola ukuthi kudingeka imali, kumele mhlawumbe uthenge incwadi ziyabiza, unayo imali, abazali abasebenzi and okuningi asikwazi ukwenza phandle kwemali. Uthola sesiyambona nangu ubhuti lo unemali seshona kuyena ke thina siyamantombazane kanti asimazi ukuthi uphetheni. Ingakho thina mhlawumbe sitheleleke kakhulu sibancane. Ingabe amakhondom ayatholakala yini? Kodwa mawabaluleka ngendaba yekhondom abakwazi uyisebenzisa ngoba umama usuke depende kubaba. Ubaba akayifuni ikhondom. Ngakho kuzathole igross noma into ethile, imali ethile umama kufuneka ayithole kubaba. Yabo sesho ukuthi ushintsha ukwenza noma ulala usebenzisa iprotection. Kuzothi laba abanegative abangazazi ukuthi banjani abahamba otest. Engikufundile kulolu daba ukuthi ukukhulela kwentsha kanye negcwane lengculaza kuyinkinga enkulu kulomphakathi ngenxa ukuthi izingane ziyashesha ukuthi ziyocansini futhi ngezinye izikhathi azwasebenzisa amakhondom. Kodwa noma kungenzeka ukuthi uyakhulelwa futhi ube negcwane lengculaza, usangakwazi ukuthi uyivikele ingane yakho ngokuthi uyokwenza uhlelo lo-PMTCT lapho kuuhlelo oluvikele ukuthi ingane yakho ithole igcwane lengculaza.